Ngibona nginamukele khona la kwi-Prof Daily Channel enilethela zonke izindaba eziphuma phambili. Usekhonjwe indlela umlingisi weMbewu yena engazi. Akaseyona ingxenye yomdlalo iMbewu Fundiswa Zane osezakhele igama ngokulingisa uKaMadonsela kuwo lo mdlalo okhonjiswa ku-e.tv ngoMsombuluko kuya kuLesihlanu ngo9:30 ebusuku. Kudalilwe ukuthi uFundiswa ukhonjwe indlela yena engazi kusolakala ukuthi kwenzeke ngemuva kokuthi kufika imeneja yakhe icela anyuselwe umholo. Kumangala abaningi uma sekuphuma izindaba zokuthi uBrenda Mhlongo nguyena ozovala indawo kaFundiswa. Kubikwa ukuthi bese kunesikhathi uBrenda ebonakala kulo mdlalo. Umthombo waselezwe ngaphakathi kulo mdlalo wethelevishini uthe uFundiswa utshelwe ngabanye asebenza nabo ukuthi uBrenda usezolingisa indawo yakhe njengoba ebengekho emsebenzini. Kuthi umangale kakhulu njengoba besazimisele ngokuqhubeka alingise kodwa efuna nemali ithi ukunyuka. Indaba yemali inkinga kulo mdlalo njengoba uThoni ehambile ngenxa yokuthi ubengagculisekile ngeholo lakhe. uSiyabonga Thwala ubeseqalile ukukhuluma indaba yokuba ingxenye yalo mdlalo kodwa nakhona kwangalunga ngayo njalo indaba yemali kuchaza wona umthombo. Lo mthombo uveze ukuthi uBrenda useqalile ukuqopha le ndawo yokuba uKaMadonsela futhi uzobonakala maduze kwithelevishini. Konke bekumele kuqoshwe uFundiswa sekunikwe yena uqale lapha ashiye khona waqhubeka nokulingisa. Okumangaza abaningi ukuthi bekungaziwa ukuthi uzoyithatha le ndawo njengoba bekubhekeke ukuthi uBrenda abe ngudadewabo kuphela. Kuphoxeka abaningi ngoLwesihlanu kuvele izindaba zokuthi futhi sadonswa ngendlebe ukuthi zalinge ifike kwabezindaba. Isolezwe lizamile ukuxhumana noMlondi Dlungwane obhekelele abezindaba kulo mdlalo othe lolu daba akalwazi ucela kuxhunyane nabakwa-e.tv. So yes guys ke uKaMadonsela ngesize sisambona uKaMadonsela sesizobona uFundiswa sesizobona uKaMadonsela omusha uBrenda Mhlongo. So zimbi kakhulu ke indaba kuyena uFundiswa because ubengazi and uzwe ngama colleagues wakhe ukuthi hayi ke usexoshiwe. Siphelele lapho ke namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe. Then next time.